Sibingelele waphila mzimba masikhuluma ngesiwasho sethu sesichitho sokususa amathunzi amnyama, kungaba amathunzi okuphuphonyelwa isisu angagezwa, ngamathunzi okufelwa angagezwa, njalo njalo. Kungaba uhlushwa sesichitho, kungaba nje imaphi amathunzi akuhluphayo, izinto zakhe azilungu namabhadi. Nasi isiwasho sendoba sisiveza nje isiwasho somaqaqa. Nasi sisihlanganisile le siwasho sisusa amathunzi bayasazi abasisebenzisayo njengoba usibona nalapha. Nasi siyisiwasho sokususa amathunzi, sisusa amabhadi, sivule izihlahla zakho, senza yonke into siyagquma, siyageza. Kodwa uyakwazi ukuphinde usisebenzise futhi nenyongo. So uma usebenzisa nenyongo, uthatha isiwasho sakho ufake inyongo yenkukhu ubese uyageza. Uma umuntu ekhaya kuyashona anigeza, mhlawumbe uyaphuphunyelwa isisu ungagezwa, noma wasikhipha isisu wangageza, so izinto zakho sezimnyama. Noma umuntu wesilisa mhlawumbe wawuboshiwe wangagezwa, noma umuntu wesilisa mhlawumbe walala nomuntu wesifazane ekhipha isisu okanye ephuphunyelwe isisu, izinto zakho zaqala zangalungi. Uthatha isiwasho uma kunjalo usihlanganise nenyongo, ugeze ngaso, ugeze ngaphandle kwekhaya, ungagezela olwandle, ungagezela emfuleni, bese izinto zakho ziyakhanya. Ngisho kuthiwa uphuphi, amaphupho ayaqala avuleka. Ngisho kuthiwa uthandeki kubantu, ayaqala-ke abantu bakuthande. Yiso-ke lesi siwasho, asiphalazi lesiwasho, siyagquma, siyageza nje kanjalo. Sitholakala kwaPhila Mzimba kuphela njengoba ubona naye ilebuli yakho yakwaPhila Mzimba. Phila Mzimba kuwuthole eThekwini emakethe, uwuthole eHammersdale, uwuthole eMarannhill konke nakoPinetown, uwuthole eNgonyameni, uwuthole eMaritzburg, uwuthole eJohannesburg eSoweto, uwuthole eStenga koVerende Mthungathi, uwuthole eGreytown. Yizo zonke izindawo lezo la sitholakala khona. Kwezinye izindawo siyaposa, sisebenzisa uPex wasePep, sisebenzise uRMX wasePick n Pay. Siyaposa kubantu abadinga ukuposelwa. Nazo izinto zethu nezinye-ke ezitholakalayo, imbiza yomhlume, imbiza yezifo zonke, imbiza yesifo senhliziyo, imbiza yokuya utshwala, khombo kamaqaqa, sinezinkamba nazo, sinezinyamazane, sinemivusankunzi, sinomuthi wedliso, imbiza yedliso, sinezichitho, umuthi wesichitho newesilwane nanguya, sinezikhafulo phezulu, sinomuthi wephika kubantu abakhathwa liphika, sinembiza yenzalo kubantu abanenkinga yenzalo. Noma uqhubeke uza ngala, uzofika futhi uma ufika ngala sinemithi-ke lemncane ekuyimithi yomuntu ophathwa likhanda. Uma unenkinga yokuphathwa likhanda, idliso lephiko olidla wena ekuyidliso lothando, sinesibambelelo, sinomuthi wenyongo. Imithi yethu-ke miningi nayo nje, njengoba ubona insizwa yomeqo leyo, miningi nayo. So woza waPhila Mzimba sibe ne-appointment uma kuwukuthi izinto zakho ukuthi azikho right. Fika kwaPhila Mzimba kusizakale, sithinte enambeni ethi 066 007 5043, 066 007 5043. Siyavula zonke izinsuku kusukela ekuseni ngo-8 kuze kuyoshaya u-5 ntambama. Umuntu ohlushwa amaphupho, ohlushwa izinto ezithize afuna ukuchazeleka ngazo, ufika la kwaPhila Mzimba emakethe ngoLwesine nangoMgqibelo. Abafuna ukuhlola bayeza-ke ngeSonto. Siyabonga.